Sawubona lapho mfundi, welcome to Educate futhi siyakwamukela. Last time ke introduce indaba ye resultant vector ukuthi ucalculate kanjani resultant vector. Njengamanje by now sisenza ama video awu2 and this is part 3. Kumele wazi nje manje ukuthi how do you draw a resultant vector number 1, number 2 kumele wazi ukuthi how do you calculate a resultant vector. Just a recap ke sengikukhombisa ukuthi last time senze into engizoyibiza nge-level 1 yama question. So level 1 yama question isuka imi kanjani? Level 1 wama question ila usuke khona unama vectors awu2, enye vector ku x axis enye vector ku y axis and ufuna uthola into esibiza ngani ke resultant vector. Sharp sithi nayo enye vector nakho eku y axis nayo enye vector eku x axis. Asiwadwebekela ama vectors lawo 2. So sine vector eku x siphinde sibe ne vector eku y. Nakho sathi thina makunjena sebenzise parallelogram method angisho. You must know that by now. Shuthini sidweba into engathi ibhokisi nakho. And then ke resultant vector yethu isukaphi? Isuka la kuhlangana khona ama vector iya to the corner of the box. But kumele sikhumbule ukuthi lana iubani iu90 degrees. Sathi let's say for example lana maku 2 meters le vector leni red size yakhona maku 2 meters. Shuthi ne opposite side izoba ubani? Izoba 2 meters. Angisho sasesisho futhi ukuthi uma le vector lena emnyama maku 1 meter na le side ele opposite izobani 1 meter. Angisho ile parallelogram method esayifunda kulama video awu2. Last time ke sasesho si calculate kanjani le vector lena e blue e resultant vector. Sathi sebenzisa ubani uPythagoras theorem. Lapho sizothi khona i resultant vector mhlawumbe ngiyibize ngo r so square cause hypotenuse bese sithini sithatha lo 2 squared plus lo 1 squared bese ke sicofa ucalculator sithola ukuthi resultant yake kanjani. Okay, so lento lena ngiyibiza ngobani ngo level 1 wama questions, meaning ukuthi it is the start, is the beginning. Angisho so u level 1 wama question khumbula ukuthi simsolve kanjani. Simsolve masine vector a1 ka y axis i-vector a1 ka x axis bese wenza ini uPythagoras theorem. Into simple nje leyo yabo. Uthatha nje i-vector ku x nale vector eku y ubafaka ku Pythagoras theorem uthole resultant vector yakho. Ngakho ngimbiza ngobani ngo level 1. So manje siyanyusa izinga ke manje siya ku level 2 of i-resultant vector. Makungathi wathola i-resultant vector ke sithi mhlambe une case ekanjena ke. Ngithi mina manje sengiyasiguqula izinto ke ngenze lona kube u level 2 wembuzo. So u level 2 wembuzo uzoba kanjani? Ngizokwenza into kanjena ngithi nangu y axis wethu, nangu y axis bese ke nangu u x axis. So ngizodweba ke ama vectors ambalwa. So ngizothi kune vector lana ka y ka x axis ewu2 newtons in magnitude yayo. Bese ngithi kune vector lana ka y axis ewu5 newtons. Bese ke ngifaka enye vector futhi eyesithathu. Ngithi kune vector lana futhi ka y axis kodwa eyaphezulu nayo. Bese ngithi iubani iwu3 newtons. Ozayo buka isinani lana sinama vectors awu3 masiwaphelele mathatha ama vectors wethu. Sine vector eyodwa la ku x axis ewu2 newtons. Bese ke siba nenye vector lana ku y axis ebheke phansi ewu5 newtons. Bese siba nenye vector lana same y axis nakhona ewu3 newtons kodwa ebheke phezulu. Uyabona ke manje ukuthi i scenario yethu ayisafani. So nanoma ufuna ukuzama ukwenza uPythagoras theorem lo wakho ka level 1 angeke usebenze lana ngoba unama vectors awu3. Khumbula phela ukuthi uPythagoras theorem ufaka izinto eziwu2 kuphela. Ufaka i-vector le ku x nale vector le kubani eku y bese uthola i-answer. Kodwa ke manje sinama vectors amathathu. Uzofaka yonke into kuPythagoras kanye kanye. Awukho uPythagoras kanjalo. Shuthi kumele wenzeni ke lapho? Kumele ukhumbule into wayifunda ka grade 10. Ka grade 10 yini ke owayifundayo? Wafunda ka grade 10 ukuthi mangafaka ama vectors awu2 ku x axis ngiyakwazi ukwahlanganisa. Mangafaka ama vectors awu2 ku y axis ngiyakwazi ukwahlanganisa nakhona. Kodwa kumele kunake ini i-direction. Yento ebalekile kakhulu yini i-direction. Asibuke. Alright, mangathi mina ngine vector lana ku y axis yaphezulu
ngithi le vector lena iwu4 newtons upwards, bese ngithi nginenye ivector futhi eyaphezulu futhi, asithi nayo enye ivector iyaphezulu, bese ngithi yona iwubani, iwu5 newtons. Masinama vectors awu2 ahamba on the same axis, meaning ukuthi asendaweni efanayo, aselayinini elifanayo. Ngisho sinama line awu2 la, y axis no x axis. So la uyabona ukuthi wonke aphezu kwani kwe-y axis. Nanoma singayidweba ngalana kodwa ngiyabonakala ukuthi lama vectors lawo wonke aphezu kwani, aphezu kwe-y axis. Alright, uzubone nakho lama vectors lawa omabili aphezu kwani kwe-y axis. Udila kanjani ke wona nama vectors aphezu kwe-y axis wonke omabili? Uyakwazi ukuwahlanganisa, into wayifunda grade 10. Khumbula last time kuleya video ngathi awukwazi ukuhlanganisa ama vector enye ku-x enye ibe ku-y, awukwazi ukuvela uwa-add bese uthi sowuthola i-resultant wena, akuvumelekile lokho. Kodwa mukuthi ama vectors wakho wonke aku-y axis noma wonke aku-x axis, uyakwazi ukwenza njani, uwahlanganisa. Ngiyaphinda Nkosi yami ozongizwe baba, ngithi mina mawunama vectors amabili and lawo ma vectors 2 or more, they are on the same axis, meaning ukuthi wonke aku-y axis noma wonke aku-x axis uyakwazi ukuwa-add, uyakwazi ukuwahlanganisa, ukuwa-add literally, ukuwa-add engishoyo leyo. So lana uno5 newtons no4 newtons bonke baka-y axis, uyakwazi ukubahlanganisa babe yi-vector eyodwa, i-resultant vector. Uwenza kanjani ke lokho? Uyathatha ke uyabuka ke uthi i-resultant vector yalabo abawu2 kuphela babodwa lo 5 nalo 4, i-resultant ngithola kanjani? So i-resultant lana ngizoyithola kanjani? Ngizothi ngino4 newtons, ngine-vector ewu4 newtons, eyaphi leyo vector is going upwards. Shuthi mangiwa-add ama-vectors kufanele ngibuke ama-direction. Khumbula thina sathini, sathi uma i-vector iyaphezulu sithi inani, ine-positive magnitude, kodwa mukuthi i-vector yakho iyakuphi, iyangezansi, inobani, ino-negative magnitude. Mase siyabuka la sino4 newtons oyakuphi, oyaphezulu. Shuthi lana mangizombhala abe ubani, abe u-positive 4. Make sure ukuthi uyayibuka le video le engayiqala ukuyenza konke nje, the first video that I made on ama-vectors in 2 dimension. Yabo lo 4 newtons lo unjani, uyaphezulu, shuthi unjani, u-positive. Bese nalo 5 newtons uyaphi, uyaphezulu nakhona, shuthi njani, u-positive. Ngisangaba-add ngithi 4 plus 5. Mangathi 4 plus 5 lana, i-resultant yami izolingana nobani, no9. And in this case uyabona ukuthi lana i-unit esisebenzisayo ubani, 9 newtons. Ungathi 9 dogs, akuzona izinja lezi. You must always mention in i-unit. Maku meters, bhala meters. Maku newtons, bhala newtons. Bhala unit ekhona. In this case la sino newtons, u-n lo, nala uzobhala u-n. Yabona into kanjalo. But njengoba i-vector lena kumele ibe nani, ne-direction, and this one injani, i-upwards. Shuthi mina-ke instead of ukubhala lo 5 nalo 4, ngisengavele ngibasule, ngibahlanganise babe yi-vector eyodwa. Angisho? Ngoba bonke bakubani, baku-y axis. So ngakwenza lokho. Sengikwenzele. Mangathi 4 plus 5 ngithola ubani, u9 newtons. Oyaphi? Oyaphezulu. Shuthi mina ngingathatha mina i-duster lami leli, ngisule lo 4 nalo 5 bebonke. Ngenze njani? Ngenzela ukuthi ngiba replace nge-vector eyodwa ezoba ubani, ezoba u9 newtons oyaphezulu. Alright, i-meaning ye-resultant vector, i-resultant vector is a single vector that has got the same effect as 2 or more vectors acting on an object. Okusho ukuthi mina ngiyenza njani, nginga-replace ama-vectors awu2 nge-vector enjani, eyodwa. Ngokwenza kanjani? Ukuwahlanganisa. Ukuwahlanganisa ngibukani, ngibuka i-direction. Ngikwazi ukuhlanganisa lawo ma-vectors ngoba wonke aku-y axis noma wonke aku-x axis ayakwazi ukuhlanganiseka. Kodwa enye maye ku-y, enye maye ku-x, awukwazi ukuwahlanganisa. Ngithini-ke, senze enye into futhi. Masingathi siyawubuka u-grade 10 futhi okwesibili. Sithi sinama-vectors awu2, wonke asaku-y axis. So nakhu-ke y and x. So nakho khona enye ivector nayi ivector yangezansi.
sithi le vector eyangezansi iwu2 newtons downwards, bese-ke ngiba nenye ivector eyaphezulu bese ngithi nayi vector iwubani iwu4 newtons upwards. Buka-ke lama vectors lawa yini ngawo wonke aku-y axis, lo red vector nalo blue vector, lo 2 newtons nalo 4 newtons, lama vectors wonke akubani aku-y axis, aku-axis efanayo, wonke alele phezu koline ofanayo oku-y axis. So uyakwazi ukwa-eda, asiwa-edeni-ke lana sithi i-resultant yethu lana, i-resultant is equals to lo 4 newtons lona yi-vector enosize of 4 newtons, ene-magnitude of 4 newtons. Oyaphi lo 4 newtons? Oya phezulu, so it's upwards, and thina sithe up is positive. Once i-vector yakho yaba ne-magnitude ethile bese i-direction ibe phezulu, leyo magnitude muyibhala la, uyibhala ibe njani? Ibe positive ngoba iyaphezulu. So in this case no 4 newtons, mangizobhala u4 newtons la ngizobhala abe njani? Abe u4 o-positive. Angisho. Bese-ke le vector lena yesibili oyi-vector e-blue ibheke phansi. Njengoba ibheke phansi le vector e-blue, lo 2 newtons ngizothi 4 plus, asho i-resultant vector uyawa-eda kahle kahle ama-vector, uyawa-eda. Kodwa lo 2 newtons masimbukile ubheke phansi. Mubheke phansi sithe when a vector is facing or heading downwards, i-magnitude yakhona iba njani? Iba negative. So kusho ukuthi ngizothi plus bani? Plus negative 2. Shuthi instead of ukubhala u2 newtons o-positive ngizobhala u2 newtons kanjani? O-negative. Ngenxa yani? Ngenxa yokuthi ubheke phansi, ngoba ubheke phansi. So mangizothi 4 plus negative 2, lento le ifana nobani? Ifana nokuthi ngithi 4 minus 2 okulingana nobani? No2 newtons. Buka-ke. So i-resultant yami ithini? It's 2 newtons. Kodwa-ke njengoba i-resultant sithe yi-vector, ngisho it's a single vector must have i-magnitude iphinde ibe nani? Ne-direction. Masingabuka lo 2 newtons lona unjani? U-positive. Ngoba lo 2 newtons u-positive, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uyaphezulu ngoba thina sithi upwards is positive. So njengoba sithole i-answer ye-resultant iwu2 newtons o-positive, kusho ukuthini? Lo 2 lona, this is 2 newtons upwards. So ngizosho ukuthi i-resultant yami iwubani? Iwu2 newtons upwards noma 2 newtons up. Kusho ukuthini-ke lokho? Kusho ukuthi mina-ke instead of ukuthi ngidobe ama-vectors awu2, lo 4 newtons nalo 2 newtons kanye kanye ku-y axis, ngisengabahlanganisa ngoba bonke baku-y axis, ngibahlanganise babe yi-vector enjani? Eyodwa. I-vector eyodwa esibiza ngani? Nge-resultant vector. So in this case manje ngihlanganisa u4 no2, u4 uyaphezulu no2 uya ngezansi, ngathola u2 newtons upwards. Shuthi mina ngathatha i-duster lami ngisule lo 4 no2 bowu2 bonke, ngibasuse ngiba-replace ngani? Nge-vector eyodwa. Ngiba-replace nge-vector eyodwa. Leyo vector leyo izobani? I-resultant vector, u2 newtons upwards. So izoba u2 newtons uyaphezulu. Shuthi lo 2 newtons uyaphezulu uyafana nokudweba lo 4 nalo 2 kanye kanye, uyafana. So uyakwazi ukuwa-replace ngaleyo ndlela. Why ngikufundise lokho-ke manje? Ngikufundise lokho ngoba lana kule case lena sinento efanayo. Thina sifuna i-resultant yawo wonke lama-vectors awu-3. So sinama-vectors awu-3, asifuna ini? I-resultant yawo. Buka-ke ama-vectors lana sine-vector eyodwa ku-x-axis i1, ayicompete ngalutho, i1. Bese-ke kodwa ku-y-axis mungathi uyabuka sino-3 newtons uyaphezulu, siphinde sinobani? No5 newtons uyakuphi? Uyangezansi. So uyabona ukuthi la sino-3 no5 ku-y-axis, bonke baku-y-axis. Shuthi thina asikwazi ukusebenzisa uPythagoras makunje. Yini esizoyenza thina? Sizohlanganisa lo 3 nalo 5 babe into eyodwa, babe yi-vector eyi1. Why sibahlanganisa? Why siba-eda? Ngoba bonke baku-y-axis, kwazi uku-eda kuphela izinto eziku-axis efanayo. In this case is no 3, no 5. So i-resultant mangizoyi-calculate lapho ngizothi mina i-resultant sengiyibhale ngithi resultant along the y-axis. Okay, sibobhala ama-prefix ubona ukuthi sikhuluma ngayiphi resultant. So la ngithini? Resultant along the y-axis. I-resultant along the y-axis ngiyithola ngokuhlanganisa lo 2 newtons nalo 5 newtons ngoba bonke baku-y-axis. Angisho.
Khumbula phela ukuthi masifuna ukwenza lo level 1 wama question, masifuna uku-apply iPythagoras theorem, kumele sibe ne-vector A1 ku-x-axis, vector A1 ku-y-axis. Lana ama-vectors ku-y-axis sewawu-2, ingakho sikhona isidingo sokuthi siyenze njani, siwa-replace lawa nge-vector A1 kuphela. We don't need more than one vector ku-y-axis. We don't need more than one vector naku-x-axis ukuze sikwazi ukusebenzisa uPythagoras theorem. So njengamanje njengoba lo 3 newtons nalo 5 newtons ba ama-vectors awu-2 wonke etholakala ku-y-axis, into esingayifuni leyo. So sithini? Sithi u-Ry okuyi-resultant sohlanganisa lo 3 newtons, lo 3 newtons uyaphi? Uyaphezulu. So ngizombhala as ku-3 newtons upwards, ku-3 newtons o-positive. Sino 5 newtons, lo 5 newtons uyaphi? Uyangezansi. So ngizothi 3 newtons plus, but lo 5 lo ngoba ubheke phansi, lo phansi usho uthini? Usho ukuthi u-negative. I-magnitude yakhona masoyibhala la ku-resultant sokuthi ubani? U-negative 5. Usho ukuthi mina uma ngathi resultant along the y-axis kuzoba u-3 minus 5 okuzoba u-Ry which is equals to negative 2 newtons. Ukala yabo, 3 minus 5 negative 2. So thina sithe u-Ry wethu lona i-resultant vector, angisho. So i-resultant vector yethu i-direction kumele ibe khona ngoba iyi-vector. Buka-ke lana i-resultant yethu ine-answer e-negative, okusho uthini? Okusho ukuthi it's going downwards, angisho. Angisho sidila ngo-y-axis lana, angifuni ukuze umuntu athi left or right, cha, ngoba sidila ngo-y-axis, is either up noma down. Kodwa mase ku-x-axis sinobani? Sino left noma right. Ungaxobi, ungakuhlanganisi lokho. Right, so lana-ke sino negative 2 newtons, okusho ukuthi lo negative umele ukuthini? It's going downwards. Sho ukuthi i-resultant yethu u-Ry is equals to 2 newtons down. So njengoba sithola ukuthi masihlanganisa lo 3 newtons nalo 5 newtons sithola u-2 newtons down. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi instead of sibe no-3 nalo 5 sibe nama-vectors awu-2 ku-y-axis, kumele si-replace kube i-vector enjani? Eyodwa. Si-replace. So ngizosula lo 3 newtons phinde ngisule nobani? No 5 newtons. Lo 2 newtons over x-axis angimthintanga, ngimthinti vele ngoba awuhlangani no-y-axis angisho. Alright, so nakho-ke ngimdwebe kabusha u-y-axis wami. So ngisule u-3 newtons no 5 newtons, ngibasuseleni ngoba ngizoba replace nge-resultant yabo okuwubani? Oku-2 newtons down. Yaza 2 newtons down, u-down ubheke phansi. Singaboni 2 newtons wakho usunyuka wena-ke usuyaphezulu, cha. So 2 newtons down, shuthi mina ngizoyehlisa kanjena kube ubani? Kube u-2 newtons, but obheke kuphi? Obheke phansi. Buka-ke le problem yethu lena seyi-reducile, seyi-back to level 1. Ingakho ngi-introduce level 1 wenza ukuthi uwazi ukuthi yonke into kumele uyi-reduce to level 1. Angisho sinama-vectors awu-3 kodwa sesinama-vectors awu-2 kuphela. Sikwenze kanjani ukuthi siwa-reduce ama-vectors wethu? Sihlanganise lawa awu-2 abe ku-y-axis. Qinisekisa ukuthi wena you have got one vector on the x-axis, one vector on the y-axis, then you can apply Pythagoras theorem. Okay, once nje waba na more than one vector on the y-axis, wahlanganise kube i-vector eyodwa. Once waba na more than one vector nakhona ku-x-axis, wahlanganise kube yini? Kube i-vector A1. Okay, yes, so makunje sino 2 newtons, sino 2 newtons. I-resultant yakhona lana sekumele ukhumbule ama-tricks wakho okudweba i-resultant vector. Khumbula-ke ukuthi masidwebe i-resultant vector, lana sobuthi lama-vectors lawa they are starting at the same point angisho. So usebenzisa ini? Parallelogram method. So nakhu-ke dweba ibhokisi, nali ibhokisi, method yebhokisi, bese-ke udwebe i-resultant from where? From la kuhlangana khona lama-vector all the way to ikhona lamabhokisi awu-2. Ukhumbule ukuthi masino-parallelogram method, makuno-2 newtons lana, nangalena kubani? Ku-2 newtons. And kumele ukhumbule ukuthi lana engele iwubani? Iwu-90 degrees. Yayibona into kanjani? Okay, masiyilana-ke manje problem yakho seyi-simple because seyi-reduced to level 1. Seyi-back to into esijwayele ukuthi sine-vector A1 ku-x, A1 ku-y. Singa-apply ini?
Pythagoras theorem. Nakho uPythagoras theorem ke uzosebenza kanjani? Sifuna u-resultant vector mhlambe simbize ngo fnet, mhlambe ngimbize ngo fnet, sithi this is a resultant vector, ngimbiza ngo fnet. Mangifuna ukuthola lo fnet ngizothini? Ngizothi fnet squared is equals to le force eku x axis angimbize ngo fx squared plus le force eku y axis ngimbize ngo fy squared. Guys, these are just names. Ungawabiza nanoma yiphi indlela uthanda ngayo. Ungambiza ngo r lona noma nge-resultant, mbize nanoma yiphi indlela, kuyafana. Into ebaluleke lana i-formula okuyi-Pythagoras theorem. Uthi ngibhale fnet, kusasa uthisha wakho uzokubhalela u-fr, mhlampe kusasa u-headmaster wakho noma principal wakho uzokubhalela u-fx. Akunandaba lokho. The most important thing is that you understand ukuthi this is a resultant vector. A resultant vector esiyidwebe using i-parallelogram method. It's a combination of two vectors. Size fnet squared. Why sisebenzisa uPythagoras theorem? Ngoba siya recognize ukuthi lena i-right angle triangle. We are back to level 1 questions. Lama questions ebesiwenze ekuqaleni nje ka level 1. Yabo. So lana siya substitute ke sithi u-fnet squared is equals to i-force eku x-axis lana, lo fx is the force on the x-axis okubani 2 newtons squared. Bese ka y-axis nobani sino 2 newtons squared nakhona. U2 squared plus 2 squared kuzoba u4 plus 4 kuzoba ubani u8. Shuse lana ngizobhala ubani u-fnet squared is equals to 8. And mina angifuni u-fnet squared, ngifuna u-fnet. Shuse kumele ngifake ini i-square root on both sides. Mangafaka u-square root on both sides, ngizosala nobani lana no fnet. On the other side ngithatha i-calculator yami ngiyacofa u-square root of 8. So uyothatha uthi square root of 8 uthola ukuthi is 2.83, 2 decimal places njalo. So this is 2.83. Uyimeasure ngama newtons nakhona ngoba vele bakunikeze ngama newtons as unit yakho. So it's 2.83 newtons. Shothi i-resultant yalama vectors lawo ubani u-2.83 newtons. I-size yakhona, i-magnitude yakhona. Bese ke kumele uthole ini manje i-direction ye-resultant vector. And i-direction ye-resultant vector, mina last time ngitheni simplifying le angle lena ela. This is the angle ekumele uyithole. Uzithole ini i-resultant vector. Mungathi uyabuka le triangle lena, this triangle, this one, nayi triangle, i-right angle triangle lena. Masingathi siyidweba kabusha khona izobonakala kangcono. Sino 2 newtons la. This is 2 newtons. Siphinde sibe nobani? Siphinde sibe no 2 newtons downwards nakho. Nala kubani u2 newtons. Bese sithe lena yini i-resultant vector yethu. And sithole ubani u2.83 newtons nakho 90 degrees. Le right angle triangle sidweba kabusha khona izobonakala. Wena into ekumele uyithole ile angle lena eku-theta. Leyo angle leyo iyona ezokutshela nge-direction ye-resultant vector yakho. Ngoba uyabona ukuthi le resultant vector yakho angeke uze uthi is going downwards. Angeke uze uthi it's going to the left ngoba itshekile. Yabo, ka level 1 questions okuyinto esayenza last time now previous verse 10, if i-vector yakho yatsheka, ayika right, ayika left, ayi up, ayi down, into kumele wenze uthola i-angle yayo. Yabo, so into ozoyenza la uzothola i-angle. Angle ungayithola kanjani lana? Uyabona ukuthi le angle lena kuno 2 newtons opposite to it. Bese kuba no 2 newtons adjacent to it. So sivama ukusebenzisa u-tan theta. Wena ke mawusiqanga ngasebenzisa u-sin noma u-cos, kodwa lana mangingathatha ngithi mina u-tan theta will be equals to bani? Opposite over adjacent. And the opposite wale angle ubani? U2 newtons. Adjacent ubani? U2 newtons. So in this case u-tan theta is equals to 1. Then theta is equals to second function tan of 1. I think uthi lapho ke you're gonna get something around 45 degrees. So confirm in calculator yakho kodwa it must be around 45 degrees. Yeah. Second function of tan 45 degrees. Shuthi le angle onayo la ubani u45 degrees. Shuthi musu conclude ke nge-resultant yakho uzothini? Uzothi therefore i-resultant vector noma uyize ngo-fnet noma uyibize ngani, uzothi therefore u-fnet wakho na isize yakhona sicalculateile ubani u2.83
newtons. In which direction? Nayi angle 45 degrees. So it's at 45 degrees. Lo 45 degrees uyabona ukuthi ile angle ephansi kwe-x-axis angisho. So it's 45 degrees below the x-axis. 45 degrees below the x-axis. Yabo. Kodwa ke muthi uthisha wakho uyakufundisa nge-bearing saphinde sebenzisa imethod ye-bearing kodwa kuyafana konke. So lana ke u-level 2 questions yabo sinama multiple vectors. So asenze example yokugcina ke bese siyayivala. Okay. So nangu y-axis, nangu x-axis, right? So mangathi manje ke ngifaka lawo ma vectors ngithi you are given these vectors, nayi vector iya ngapha iba u 3 newtons. Bese ngithi nayi vector is going downwards, be u 4 newtons downwards. Bese ke the last vector ube nenye nakho be u 6 newtons. Bese ke enye vector iye phezulu ibe u 10 newtons. Bese ke ngithi mhlambe kube nenye futhi la ibe u 4 newtons. So now ke manje you've got many vectors. Angisho i-topic ithi multiple vectors, we've got many vectors and ufuna uthola i-resultant. Asibuke quickly. I'll just give you a brief ukuthi wenza kanjani. Buka ke uno 3 newtons, uno 6 newtons, uno 4 newtons, uno 4 newtons, uno 10 newtons. So it's 1 2 3 4 5 vectors, 5 vectors. Khumbula ukuthi problem yakho kumele uyi-reduce to only 2 vectors. A1 vector iku x-axis, A1 ikubani iku y-axis. Yima ukwazi uku-apply ini Pythagoras theorem. Futhi lapho ke kumele u-reduce wonke lama vectors from ukuba u5 vectors to 2 vectors. Lento kanjalo, 1 on the x-axis, 1 on the y-axis. Yabo. But ke manje sinama vectors amaningi ayimess agcwele nje lana. So calculate kanjani ke manje? Buka ke asiqale ka y-axis ngoba kusimple manje. Ka y-axis uno 10 newtons oya phezulu, uno 4 newtons oya ngezansi. So uno 10 no 4. You've got 2 vectors on the y-axis. Thina sithe sifunani? Sifuna i-vector eyodwa for y-axis. Asiwafuna bemaningi, sifuna ama-vector njani? Eyodwa y-axis. Si-achieve kanjani leyo nto? We add up the vectors, siyawahlanganisa. Shuthi ngizobhala ngithi mina i-resultant along the y-axis is equal to, ngizowa-add ke ngino 10 newtons oya phezulu. So ngizombhala as u10 newtons o-positive ngoba uyaphezulu angisho. Bese ke ngino 4 newtons, so this is plus. Lo 4 newtons i-vector eku-y-axis nakhona ngisho ngiyakwazi uyihlanganisa nalo 10 oku-y-axis naye, yabo ngoba bonke baku-y-axis. So it's 10 plus lo 4 lo uyaphi? Uya phansi. So this is u4 o-negative ngoba the 4 is downwards. Bese ke this is 10 minus 4. Shuthi lo u-ry is equals to 10 minus 4 which is equals to 6 newtons. Shuthi i-resultant mangihlanganisa ama-vectors wonke aku-y-axis ngithola u6 newtons. Mangahlanganisa lo 10 nalo 4 mangabahlanganisa, because mawuhlanganisa ama-vectors khumbula ukuthi i-direction ibalulekile. Lo negative lo usho uthini? It's going downwards, yabo. So mangahlanganisa u10 no 4 ngithola u6 newtons. Yabo into kanjalo. So this is 6 newtons and uyabona i-sign yakhona ukuthi njani? It's a positive sign. So it means ukuthi lo 6 newtons is upwards. Upwards, because sikhuluma nge-y-axis angisho sikhuluma ngo-up noma down, up or down. Y-axis is either uthi up noma uthi down, right? So sesihlanganise lo 10 newtons yalo 4 newtons. Lo 10 samenza aba positive ngoba uya up angisho. Lo 4 samenza aba negative ngoba uya kuphi? Ngoba uya downwards. So lana masihlanganisa u10 no 4 sithola u6 newtons upwards. Shuthi mina ke instead of ukuthi ngibodweba u10 no 4 ku-y-axis ngavele nje ngibasule bonke. Ngidwebe i-vector eyodwa okuyi-resultant eziba u6 newtons uya kuphi? Uya phezulu. Angivele ngisule konke. Ngisule u10
ngiswela nobani no4 ngiba replace ngobani ngo6 newtons upwards because i-resultant yabo. Khumbula i-resultant is all about replacing ama-vectors awu-2 or more with a single vector that is the same effect. So lana-ke y-axis wami ngizodweba u6 newtons upwards. So nangu 6 newtons nangu 6 newtons upwards. Futhi instead of ukudweba lo 10 nalo 4 obukhona bonke ngiyabaraba ngiyabasula ngenza lokho konke ngoba ngenza njani ngiba replace ne-resultant yabo. I-resultant lena iwu-upwards ngoba siyithola njani i-positive answer yethu. Alright, buka-ke so sesi-right ngo-y-axis ngoba ku-y-axis sesine-vector a1. Angisho sifuna ukureduce le question to u-level 1 whereby sine-vector a1 ku-x-axis, i-vector a1 ku-y-axis. Buka-ke ku-x-axis ku-x-axis nama-vectors awu-3 wonke. Thina sifuna njani eyodwa. We've got 3 vectors. Yiwaphi lawo ma-vectors? Buka-ke sino 3 newtons now lo no red, and lo 3 newtons uyaphi? Uyaka left. So this is 3 newtons to the left. This vector is 3 newtons to the left, right? This is no 6 newtons oyakuphi? Oyaka right. Nangu 6 newtons omnyama. Bese siba no 4 newtons oyaka right now. Yabona sinama vectors amaningi kangani? Awu-3 ama-vectors aku-x-axis. So thina yini aim yethu lana? Ukuwahlanganisa lawo ma-vectors abe yini? Abe yi-vector a1, a single vector. And leyo vector will have the same effect as all these 3 vectors combined. So asiwahlanganiseni. Sizothini? Sizothi sifuna i-resultant along the x-axis. Vele ukubhala ngale notation. Resultant along the x-axis. Buka-ke sino 6 newtons. Lo 6 newtons uyaphi? Uyaka right. Ngizomenza benjani? Abe positive. Yeah, ngibhale positive ngoba uyaphi? Uyaka right. Ngiphinde kube no 4 newtons. So this is 6 newtons plus no 4 newtons. Lo 4 newtons uyaphi? Uyaka right now. Ngizombhale njani? E-positive. Ngoba uyaphi? Uyaka right. Ngizombhale njani? E-positive. Bese-ke ngiba nobani? No 3 newtons oyi-vector yesithathu eku-x-axis. But lo 3 newtons lona ngiyam-eda yebo, kodwa uyaka left, akayi ka right. Shuthi uma ngizobhala lo 3 newtons angizukumbhala as u-3 newtons o-positive ngenxa yokuthi uyaphi? Uyaka left. Yabo, ngoba left is always negative when it comes to x-axis, then right is positive. So mina instead of ukubhala u-3 newtons o-positive ngizobhala u-3 newtons ekani? O-negative ngoba uyaphi? Ka left. So ngizothi plus negative 3 newtons. Nakho 6 plus 4 is 10. 10 minus 3. 10 minus 3 uzoba ubani? 7. So ngizothi mina u-Rx wami uzoba u7 newtons. 7 newtons. Kodwa buka-ke i-direction yalo 7 newtons uzothi iyaphi? I-answer uyitholele la injani? I-positive. And thina sithi when it comes to the x-axis, u-right is positive, u-left is negative. So yabona nje lana uma uzobhala u-upwards u-wrong ngoba seku-x-axis. Ku-x-axis khona ngo-left noma u-right. U-left or right. Alright? So njengoba la sehlanganise lo 3 nalo 6 nalo 4 sathola i-answer positive. Kusho ukuthini-ke? Kusho ukuthi wena i-resultant vector yakho esinga-replace ngayo la wonke awu-3 iyakuphi? Iyaka right. So this is 7 newtons to the right. So shuthi mina instead of ukubhala lo 3 nalo 6 nalo 4 ngingavele ngibasule bonke ngiba replace nobani? No 7 newtons iyaka right. Bahlanganise bonke nanoma ngathiwa kunama vectors awu-million wonke aku-x-axis wa-ede wonke akunikeza i-vector eyodwa esibiza ngani? Nge-resultant vector. So ngizosula lo 3 newtons nalo 6 newtons nalo 4 newtons ngoba ngibahlanganisile baba i-vector enjani? Eyodwa. Ngathola u7 uthi leyo vector eyodwa kuyi-resultant along the x-axis u7 newtons to the right. U7 newtons oyaka right, literally oyaka right. Ngiyawudweba-ke. So shuthi nangu-ke u7 newtons wami. This is 7 newtons to the right. Yabona
seyireducile le problem yakho, is back to level 1 again. Yabo, is back to level 1 again. Asho beka level 2 mayise siyehlisile back to level 1 because level 1 uthini, we have got one vector along the x-axis, one vector along the y-axis, and the resultant vector, i-resultant vector uyithola ngoPythagoras. Obvious uzosebenzisa ama-techniques owaziyo ukuthi wena mawunama-vectors aqala at the same point usebenzisa i-parallelogram method, meaning ukuthi you're gonna dweba ibhokisi kanje and i-resultant yakho will be this. This will be 90 degrees. Lana kubani? 6 newtons la. This vector 6 newtons. Yabo. So lana ke i-procedure ke sizofana, sizoqedelela ngisho i-question. Into sizoyenza ke lana uzosebenzisa uPythagoras theorem to find any resultant vector. So back to level 1 question. Okuyinto besiyenza ekuqaleni. So whenever unama multiple vectors, means unama vectors are more than 2 on your Cartesian plane, make sure ukuthi wonke ama vectors aku x-axis uyawahlanganisa abayi vector eyodwa. Make sure ukuthi wonke ama vectors aku y-axis uyawahlanganisa abayi vector enjani eyodwa. Masune vector eyodwa ku x, i vector eyodwa ku y-axis, yima ukwazi ukwenza khona i-Pythagoras theorem le ezokusiza ukuthola i-magnitude of i-resultant vector. Bese ke uzothola ini? Uzothola i-angle which will give you the direction of a resultant vector. Themba ke siqondene kule video. Siyabonga kakhulu nokubukela. Don't forget to subscribe to the channel. Stay tuned futhi for a video elandelayo that will be based on ama components. Ciao.